Ingane zakwethu nginibiyele namukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka Inkosi White mina ukuqala kule channel wenze nesikhawu ucindezele usubscribe umculo kaMaskandi uDlubheke ongazange ibonakale kugcwalisa spring picnic sekuvele ke indaba zokuthi insizwa yayingekho ke esimeni ke esihle uzokhumbula insizwa ukuthi ke yanikela ke ngenkomo ibonga lapha umculo kaMaskandi ukukhuzani ke umfuka mpungose ngamagalelo ke atheke owawenza ke endimeni yomculo kaMaskandi Khuzani umculo kaMaskandi ubeke sedlulisa ke lo mlayezo wengane zawethu othi ke bese ufisa ukubonga bonke ke noma ufisa ukubonga lensizwa ke uDlubheke umfowabo Khuzani ngesipho ke senkomo akangipha sona ethi ke ubonga amagalelo ami kulomculo wabe sebake nesimo singasihle sokungaphili ke esamhlasela ngesabathe ekseni lapho kaphoqa kuba ke sivumelana ukuthi ke makaphindele ke emuva ngoba ke isimo yeke usosasisho ukuthi ngeke esakwazi ke ukusebenza sengathi ke engalulama ke ngokusheshsha wayesethi ngiyabonga kakhulu weyingane zawethu umcimbi ke waba impumelelo ngempela weyingane zawethu njengoba ke sazi ukuthi kuthiwa ke ngonyaka ozayo ungase ubuye ke lo mcimbi njengoba ke abantu abaningi bebuye bengavala umlomo bekhuluma ngawo emaphephandabeni kwilanga ke uhleli kwi front page nakwisolezwe futhi uhleli ke kwi front page sithi ke sikubonge wengane zawethu lokho esibonge njalo ngentomezelo yomcimbi nokuhlanganisa abaculi abaningi bamagentle ke ahlukahlukene kuyinto ke engajwayelekile wengane zawethu cishe umcimbi oqala lo othe ukuba namandla kakhulu sinsazi ukuthi kuba ke ne COVID-19 wengane zawethu mina ke sengiphuma kanje ngomsizi ufana phansi ejozini umhlaba uyalingana mangabe uyafisa ke ukusilandela enkundleni zokuxhumana ngasearch page uthi msizi SA noma ke news esezokwazi ukuthi usithole mangabe mhlambe ufisa uku-advertise kule channel yethu noma ufisa ukuxhumana nathi uqobo sokwazi ukuthi ke usithinte kulawo ma page mina ke sengiphuma kanje nizwane kahle.